Inhlangano enkulu iSABC isizihlangulile odabeni obelikade luyindida ezinkundleni zokuxhumana. Lethu kuhlelo TV sikwamukele futhi. Inhlangano enkulu yeziteshi zemsakazo kanye nezikamabonakude iSABC isiphumela obala ukuthi iyasihlangula noma iyacacisa ukuthi lesi statement esethulwe ezinkundleni zokuxhumana esibhala ukuthi siqhamuka ka-SABC mayelana no-car radio licensing akusilo iqiniso. Konke okubhalwe lapha kungamampunge. Inhlangano iSABC iyagcizelela futhi iyaveza ukuthi ayinalwazi ngakho konke okubhalwe lapha. Konke lokhu kuze emveni kokuba kubonakala istatimende esiphuma kumsakazo ukhozi FM ugcizelela konke okushiwo ile nhlangano oyiphethe iSABC. Yize-ke noma lokho abantu kuye kwabathokozisa ngoba baningi abangaqondi babodwa bathi bebeyizwela nje abakwa-SABC amanzi ngobhoko befuna ukubona ukuthi kuzoba njani. Khona ukuthi abantu abaningi bebengayiqondi lento, okuningi imibuzo bebenayo. Mbukelo lethu kuhlelo TV izona ezimfishane lezi besikuphathele zona. Ungakhohlwa ukusubscribe, sizokuthulela zona ezinye ezishisa.